Uyabona abangani bangempela uzobabona mhla uba senkingeni ukuthi ngempela kahle kahle abangani bakho ibaphi. Laba abazoba nawe inkinga iqala iziyophela yibo-ke laba abangani bakho bangempela ekumele nawe ubazi ukuthi laba abangani, ngoba kahle kahle ubabona masuba seyinkingeni ukuthi laba ngempela yibo abantu ekumele bakusize, yibo abantu ongarelaya kubo njengabangani. Sithi isilungu, when days are dark, friends are few. Ngempela siqinisile, uma kunzima awubaboni, ubabona uma kumnandi kuphela. Labo akusibo abangani beqiniso. Day 80, abangani, 1 minute every day.